Hayi bo. Mara uyabihlika? Ipara, ipara, ipara. Hayi. Yazi ukhalelwa indoda edala ibhadi. Ukhalelayo futhi manje. Kanti kwenzekeni? Uphara bethu. Ngiyosangipha noma ihagi ke mfethu. Eh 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 no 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 no. Angikho gay phela mina. Awu. Awu. Ukupha umuntu omthandayo ihagi phara sekwaba ukuba gay. Nawo umehluko la ukho angikuthandi phela mina maraza angikuthandi. Khuluma kwenzekeni? Cabanga phara mfethu, cabanga. Umbali futhi uzongigabha futhi manje futhi manje. Kuyinyanga yothando mfethu, kuyinyanga yothando ndoda, uyangigabha. Jwayela le shit. Hey. Hey. Hey kwathanda ukuba nzima ke. Mhm. Mhm. Ngijwayela le cherry pie. Ngiyifonela. Ngilalela, lalela wembali. Yabona ngalesikhathi sijola bonke labantu obahleba kumina ngifuna ukubatshela mbali yazi ngifuna bakubhonye ngifuna bakubhonye ngijwayela wena mani ngifuna bakubhonye ngifuna bakushaye uzuvi Eh ma, ngiyayibona ithaphu. Bhakile man, yazi glass shape. Okushuthele la. Ey, gagila wena. Asa sibamba kancane ngiyashutha manje nje. Linda kancane. Marazo. Manje Marazo. Hey, hey, hey. Yeah, Marazo. Webara, wazi usiphostela amasende akho futhi manje. Senzeni kuwena? Amasende? La manje. Eh, amasende akho njengoba egcwele i-status nje laphana. Senze njani thina manje? Sikushayele izandla. Umarazo ukhuluma ngani? Ngenze njani akubele? Masele ngasiphosta lesithombe. Hayi bo!